iFIFA isiqale ngokusemthethweni ukuqondiswa kwezigwegwe kwe-South African Football Association kanye nomdlalo wasesiswini webafana abafana uTebogo Mokoena. Lesi senzo silandela ukuhlanganyela kukaMokoena emidlalweni wokuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA ka-2026 bedlala neLesotho ngoMarch 21, umdlali iNingizimu Afrika eyawunqoba ngo-2-0. Lo mdlali wasesiswini oneminyaka engu-28 ubudala kubika ukuthi wayemiswe umdlalo owodwa ngaleso sikhathi ngemuva kokuqongelela amakhadi amabili aphuzi ngesikhathi kunemidlalo yokuhlunga yangaphambili. Elinye bebhekene neBenin ngoNovemba 2023 kanye nelaseZimbabwe ngoJuni 2024. Imithetho yeFIFA ithi amakhadi amabili aphuzi abangela ukuvinjelwa komdlalo wodwa. Encwadini yangoSeptember 15, iFIFA yazisa isafu ukuthi bobabili i-association kanye noMokoena babhekene namacala okuphula imithetho yokuqondisa izigwegwe, ikakhulukazi ngokufaka umdlalo ongafanelekile. Icala selidluliselwe ekomidini lokuqondisa izigwegwe leFIFA. Zombili izinhlangothi zinikezwe umnqamulajuqu wezinsuku eziyisithupha ukuthi zilethe impendulo yazo esemthethweni. Uma kutholakala ukuthi banecala, iBafana Bafana ingase iphoqeleke ukuthi iwukhiphe lo mdlalo, okungaholela ekutheni iLesotho inqobe ngamaphuzu amathathu. Izijeziso ezengeziwe njengezenhlawulo noma ukulengiswa okwengeziwe nazo zingenzeka. Ukulahlekelwa kuzoshintsha kakhulu kuma kweqoqo elakuleli lizovele liboshelwe neBenin ngamaphuzu angu-14 ngemuva kwemidlalo eyisishiyagalombili, kodwa lizohlala endaweni yokuqala ngokulingana kwamagoli amaningi. Amaphuzu eLesotho azonyuka abe ngu-9, kodwa iqembu lizohlala endaweni yesihlanu lilandela iNigeria neRwanda. Ukuze iNingizimu Afrika ikwazi ukuthola amaphuzu, kuzomele inqobe imidlalo yayo emibili yokugcina neZimbabwe neRwanda. ISAFA ibingakasikhiphi istatement esidlangalaleni mayelana nalolu daba.